Ukugqoza kokuthunyelwa kwezidingo emphakathini kanye nenkohlakalo ngezinye zezinto ezingase zikhinyabeze ukwenza kahle kweqembu i-ANC okhethweni lukazwelonke ngonyaka ozayo. Umengameli we-ANC umnumzane Cyril Ramaphosa uqale umkhankaso wakhe ngokuhambela ke amathuna alabo ababelwela ke inkululeko uMoses Mabhida kanye noJohn Makhathini. uRamaphosa unxuse ukuthi kube nobumbano ngaphakathi ke eqenjini. Izakhamuzi ke zikhonondeke ngezinga eliphezulu lobelelesi ukungabi khona kwamathuba omsebenzi kanye nokungalethwa kwezidingo zomphakathi ngendlela efanele. Uthongo asisabazi kuqashwe amaphoyisa siwabone ehamba ngezinyawo ubusuku nemini ngoba izingane zethu azisebenzi zino grade 12 asinazo imali zokuthi ithathwe ema university noma ngabe zayi-applyile futhi aziyitholi ikhala ema university. Asisakwazi nokulala ebusuku thina sabantu besifazane sengingenele ngisho nabantu besifazane abangena endlini asazi ukuthi kwenze njani emhlabeni. Siyacela abantu Nkosi yami ukuze sikwazi ukuthi u-ANC uvotelwe. Mina ngikhala ngokuthi ngibone ngazi ukuthi sizoluza amavoti kakhulukazi. Sizoluza amavoti mongameli. Ngiyacela. Umengameli weqembu umnumzane uRamaphosa ke ubekhuluma ke nalamavolontiya abegcwele kuleli hholo lomphakathi. Uvumile ke ukuthi lelizwe likhungethwe izinkinga eziningi. Njengama branch e-ANC we must make sure ukuthi kuba ne-service delivery. Njengama branch e-ANC we must make sure ukuthi i-corruption iyayehla ize iphele. Ngoba the more imali inyamalala, the more abantu bangasisupport. Enye into ukulwa ngaphakathi kwethu silwela ikhundla naleyo nto ifanele ukuthi uRamaphosa ke uqinisekisele izakhamuzi ukuthi uhulumeni we-ANC uzoyisukumela ke lezo zinto abakhononda ngazo. Uphinde waqinisekisa ke ukuthi udaba lokucishwa konga kukagesi luzokuxazululwa maduze. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemgungundlovu.